Jesu Kristu inkosi ngiyanibingelela egameni lika Jesu umfeli wethu. So this is part 5 or 6 if I'm not mistaken of my testimony. 6, yeah, really, part 6. So ke la sizoqala crucifixion yami, crucify umndeni wami and those people that I hold dearly to my heart. Okay. So mama ngimtshele ke ngimazise okay ngicine lapho khona angithathe ngiyiswa kwabafundisi ke ngakhulekelwa ke and then umama wacabanga ukuthi nginamadimoni kwabuzwa kwathiwa mina angikhipha amakhodi ngidla amagazi abantu ngijoin ikhathi kwenye inkonzo mind you ngiyaphinda ngiyasho indaba yoNkulunkulu nomuntu is not about church. Salvation is very personal. Ingawe noNkulunkulu lento abantu besithathu abadingeki awukho sonto awukho umuntu owangitshela ngasathathela mina qobo lwami isinqumo uNkulunkulu akekho esontweni uNkulunkulu kuwe uphila kuwe and you are now the temple of God. uNkulunkulu atholakala kuphela esontweni futhi amasonto manje bathathu I don't even think the Holy Spirit was there. Mind you ngasindiswa mina ngina 14 ngangena moya ngcwele sonke leso sikhathi moya ngcwele I just receive him now. Sonke lesa sikhathi ngangizenzela intando yami ngizenzela mina kungikho lutho engikhuzayo ukuthi nolazi irong ke lento yenzayo shintsha ukwenza ngangizenzela nje look where I'm telling you you're the cold or worm because I will spill you out. So khethi kushisa. Okay sibuyele emumva manje sikhethi okay emva kwalapho ke ngiyathathwa ke kwathiwa nginamadimoni ngihamba ngayothandazelwa ke kwathiwa ngikhipha amakhodi kanjeyana amagazi. Okay the next thing okay ke ngithathwe ngiyiswe enyangeni manje ezangumeni one time. Okay ke ngelinye ilanga ngivuswe ke kuthiwa sambeni angitshela ukuthi ngiyaphi ngihambe ke sifike lapha yana umkhulu nje lapha ngimazi bengiqala ukumbona ngibona nje ngathi uyinyanga thizeni gqokile nje nezintambo kuningi ngithathwe ke manje kuthiwa ngihambe ngingena esigodlweni qale mina manje athi mina ngisindisiwe egameni lika Jesu kuthiwa angakhonza abanye uNkulunkulu and we don't bow down to any other gods. Nganqaba mina ngathi hayi angizungena esigodlweni isigodlo angizungena esigodlweni because I know obvious kube ngangena lapha impepho imithi bazongikhafulela zonke lezi zinto lezo umoya ngcwele kimi akazwana lezo zinto and umelene nazo kuthiwa you don't go to witch doctors, you don't consult, you don't do all those things uma usindisiwe egameni lika Jesu Kristu yena eyedwa. Okay ngama ngisho ukuthi mina angengikwazi ngithi sacela enye indlu mhlambe esingayithola ukuthi sikhone sikwazi kahle ukukhuluma. Okay sitholeke indlu esokhulumela kuyo fike ngibuza ukuthi kwenzakalani olwazi ngisho ukuthi hayi mina ngisathela isinqumo sokuthi ngidela konke ngenxa kaKristu Jesu ngifuna ukufeza icebo laNkulunkulu ngempilo yami sengifuna ube isebenzisi kaNkulunkulu manje iqale lapho ke indaba athi lo baba hayi mina hayi ngadila nenkinga enjengawe before abantu abafana nawe kodwa manje leta ngengikwazi ukusiza wena if ungavumi wena ngoba mina ngiyabathatha ngemvumo yabo ngihlale nabo ngibadlisa imithi baze babe right kuneyinkambi nje oyiphuzayo sikufake nezintambo masuba right nje just 1 month. Ayi mina nqabe ngithi nje mina ngi-right angilidingi usizo ngi-right ngegama lika Jesu futhi lezo zinto angizenzi kumelene nokholo lwami. Hayi ke emva kwalapho ke kuthiwa nginenkani angimhloniphi umama ngenxa yokuthi ngimele ivangeli ngibele uNkulunkulu ukuthi lezo zinto lezo angizenzi. Abazali yebo kunjalo lisho njalo izwi bazalana ukuthi uhlonipha uyihlo nonyoko kodwa when it comes to doing the will of God we doing the will of the Father. Ukuthi obana bayiphikisayo emumva obana bangavumelani nakho okwabo lokho intando kaNkulunkulu yona sizoyenza kumnyama kubomvu. Okay the next thing ike ngithatha sengiswa kugobela kamama I think like ingane kaGobela siwashona ingane kaGobela owathwasisuma wadliswa amagobongo sithathwe siswe kulo muzi bangifika kulo muzi ke uphethe shunqa impepho mind you bangiforce emotweni ngangafuni ukuphuma bangibamba bangihluthula I won't mention names. Okay emva kwalapho ke ngingene ngihlale phansi bephethe insimbi yothusi lo baba lona athi magcwalisa amanzi ebhakedeni